Kungani ungavele udubule? Dubula. Dubula wena. Hey, dubula wena man. Hey, futhi dubula wena. Futhi. Musuka ngumfazi man. Phuma lokwena ungene ebhlukweni. Dubula wena man. Dubula. Hawu, sakhe sika Willy Willy bese ngayithoka English ikhatha umuntu onana zamashangana zasala ngohowe. Sisi, unjani mfana wami? Uphi Lungani? Awukhona uhlangale. Okay, usese impahla lapha ebhuthini. Okay, uyilethe la endlini. Siyabonga mfana wami. Ye wena Lungani. Ngithe ubowasha amawindi. Bengibhizi. Ubhizi wenzani ngoba uhleli nje la kwiphula? Wena njalo nje mengithi khona into ekumele uyenze hlezi uney'nkinga zakho nje. Lalela-ke, ngicela uyoklina njengamanje lawo mawindi. Ya, mfethu, kodwa yazini. Angicabangi ukuthi umuntu mfethu ovele asuke nje aye entombazaneni kalula nje afike ayishele kanjalo. Ukuthi usuke ethanda leyo ntombazane. Yabo, yenza kanjani into enjalo? Usuke ethanda mfethu, yena nto eyenza ukuthi phela azosuka aye kuyona leyo ntombazane. Ah, mfethu, ilapho-ke inkinga nje. What about uvalo? Yabo nje mina futhi bengithi ngizoya entombazaneni, eyi mfethu kumele ngishawe oluhle uvalo. Shaya uvalo ley'ngane wena. Yabo nje thina isasishaye leyo nto leyo. Ya, mfethu ngiyabona kodwa manje ilona uvalo olukukhombisayo ukuthi lowo muntu uyamthanda ngempela yabo. Ububa nokusaba ukuthi what if lo muntu engasangivumi. Angithi yabo leyo nto leyo. Uyibuze ukuthi njengoba sengimthanda kangaka ngizolwenzaphi lolu thando enginalo manje. Yabo leyo nto mfethu. Ya ne. Kodwa manje uma uthi uyabheka mfethu la eMzansi. Yabo manje ingane la eMzansi seyibheka ukuthi unani, unamalini. Yabo. So wena ugrand. Dladleni lakho ku-grand banetrance. Kumele ngabe ungayithekeni kumanje. Angazi ukuthi ubanjwe yini. Ukusaba ubala la. Ah, mfethu, imali. Usho ukuthi ugwaje wena ukuthandela lezi zinto nazo. Eyi. Mfethu angazi. Mhlawumbe Shuthi nje mfethu mangahle nginyamalale zonke lezi zinto nazo. Naye angakushiya kanjalo. Akodwa mfethu angayinyamalali. Nginganyamalaliswa yini? Buka nginomndeni ongithandayo yabo. Nohlezi ukhona yabo. Mina nawe-ke wena. Ah, uyazi. Angazi ukuthi ungayini. For life, boy. Showcase, showcase. Yini manje? Kwenzenjani? Basho makhelwane ukuthi lapha eJozi besikhiphe. Hayi bra wami kodwa uyitshela. Siyakhipha ngale Jozi khona abantu abantu. Yonke into ismooth. Okla. Ah, futhi hayi ndaba la wami ngiyokukhatha ngokutshaliwa njalo kusamele hayi yabona nje. Manje benijukuza. Ncuke nephi sichotsheni. Ah, mina vele sihamba. Esabe. Awasawu. Shawo mari-ke lapho niyofika udide one day usuyadideka lapha nayi ndaba yokudalula ukuba abantu ababheda ngapha nangapha nakaliwa njalo June 16 ngapha nangapha mfethu angazi kwenzenjani mfethu. Manje makhelwane uzongena nge Ha phela ngiyinkozi manje. Hawu usebethini amhlali kanjani? Uhlupho phela wena la. Usazazi phela bengihlupha la ngaliyakuhlushwa kuyashaya nje. Usho kanje. Eh kamnandi kanjani? Yaboshwa babhayisa. Namatheka nakanje. Ngiyakutshela Bese ukuthi besishayisana. Yabo. Yena mawukuthi lapha. Shosho yini? Mfethu, ushayele ngani? Awu mina mfethu. Kwenzeni? Uyayingena? Ewa, yalo thina thina Wena. Ngathina bephelisa. Ntombi yami le. Isa, isa, isa. Ungazongijwayela, ungazongijwayela. Bese uzonginyanyisa, futhi mase nginyanyela ngeke uthi. Yes. Nani bra wami right? Hey wena mfana. Uthatha imoto yami ngaphandle kwemvume yami. Okokuqala lokho. Okwesibili uhambe umuhluzana nengane zabantu lapha ngaphandle uyikhumula amazinyo. Bekumele ngenze njani baba? Anginayo besha umngane. Hey anginandaba nalokho manje. Angimsebenzi nokuthi bekwenzakalani nokuthi la ngaphume ngaphi lashona ngaphi. Engikusho mina ukuthi njalo la khona khona wena khona inkinga. Kusho ukuthi wena inkinga manje. Lalela la mfana wami. Ngifuna ungizwisise kahle. Ngifuna ugeqe izigonogono emadlebeni akho ungizwe kahle ukuthi ngithini kuwena. Uma uke waphinda, ngithi uma uke waphinda wathatha eyami imoto ngaphandle kwemvume yami, mina lo Ben Masondo ngizokubamba ngalezi ezami izandla ngilahlelele kude phandle kwalamagceke. Ukhohlwe na ukuthi amasaka la ekhaya engakuphi. Uyangizwa? Siyazwana? Ya vele sengiyayibona. Vele futhi kade ngabona wena baba ungithanda. Futhi awukazi bangithanda. Yonke into oyenzayo la ekhaya wena uhlelo uyenzela usikusisa. Ngathi mina naye sisona mawena. Mama ushale. Nansi ingulube enginonela bo. He, uyafuna ukwazi ukuthi indaba angithanda? Hawu kodwa baba. Ntombi. Uyafuna ukwazi indaba angithanda? Ngiyafuna ukwazi. Ingoba ngendaba nawe mina. Lalelani mfana wami. Wena. Wena. Awuyena wamasonto. Kodwa baba Ntombi. Wena uyena wamasonto. Awuzalwa untombi, awuzalwa yimi, awulona newele lasibusiso. Wena wathola esibhedlela unyoka ekulahlile esingamandla namhlanje ukuthi wembala njani nokuthi ukuziphi iy'nkalo lekhona uma ngabe usaphila. Wakuthatha untombi lo ngokuba umsamariya wakhe lo olungileyo, wakuletha la ekhaya, wafika wantanta emafutheni, wazibona usuwusondonzima. Gqoka amalebula abizayo, gqoka amawashi abizayo. Imali kabani? Ujika lapho uzothatha imoto yami ngaphandle kweyami imvume. Sekwezakho into zami. Lilonke mfana wami. Wena uyinto nje yathola. Asikwazi nokuthi wakabani. La. Usathi ma, ngiqeda kuthatha yena unyoko lona manje. Damn it. Hey, ngithi ngikubambe ngisocophe manje. Lungani, bengizokutshela kodwa bengacabanga ukuthi usuready ukuthi wazi. Bengisafuna uqhubeke ube iwele lomntwana wami. Nikhule nikhululekile njengawo wonke amawele. Ngiyakuthanda Lungani. Uhlezi umntwana wami. Qeda kuthola ukuthi angiyena owakafana. Kuthiwa angatholakalanga nobadliwe. Angazi ukuthi ngingaba ngatholakala esibhedlela. Yazi all along bengizitshela ukuthi nginayo yonke. I wanted to find ukuthi angina-nex. Anginamndeni. A-a. Anginalutho. Atsho. Usangithanda yini? Ngiyakuthanda Lungani. Ngithanda wena. Hhayi izinto nazo. Angiyona leyo nhlobo. Ngiyabonga. Ubaba noma abantu abadala bala ekhaya baya kwi-business trip esonto elizayo. So ngakho ngizoze ngizobona. Right? Yeah. Okay. Well, ufuna uhlezi wazi ukuthi mina uhlezi uwele lami. Ufuna nje siphrisene ngathi azange ngisizwe le kathi shuba. Kulula phela kwena. Mina ngeke ngikwazi lokho. Uma nobaba sebehambile bathe siyiphathe kahle singayithinti imoto. Yezwa mngani. Uyahamba? Ya. Wena ubona ngathi ngenzani? Uyaphi ngoba unazo iy'hlobo? Noma unazo-ke kodwa awuzazi. Umhlaba mkhulu kabi. Nami ngizobona ukuthi ngiphuma ngibheka ngaphi. Okay. Angeke ngikuvumele wenze into ebhedayo Lungani. Le nto oyenza iyabheda. Ngiya-understand ukuthi u-emotional njengamanje. Kodwa cabanga ama-consequences ama-actions ozobe uwenza. Sithando sami, noma ngathiwa sengiyafuna ukuhlala, kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuhlala, ngiqhubeke ngidle ukudla kwabantu abangizondayo. Ngihlale nabantu engingabazi. Ngiyahamba. Ngiyakucela sithandwa sami. Ungahambi. Enzela mina ke. Hello? Kwatsho? Kwenzakalani? Kwatsho? Hello? Yeah. Oh, okay. Ngicela ungitshele ukuthi kuphi njengamanje. Oh, all right, okay. Uthe singayithatha imoto yakhe. Ukhwetshe udinga usizo lami, ngenze njani? Ngimyeke. Alale lokushina ngalazi. Abantu ezinye igebengu futhi. Bawuzoxabana nawe. Uyihlo. Ngifice ngingasekho. Shuthi ngempela ngempela usathanda ukuhlala ekhaya. Bona manje mntwana mina ngifuna abantu abasha engizosipana nabo uyabona. Amarodo sana, amarodo. And ngizobadala bengashayisani. Yes, sis. You know what? Yabona lezi ntwana, they think they better than the rest of us. On that, they understand the rules. Angithi uyabona-ke Yes, labantu sis. futhi abasilutho ngedanyana. Ubani lo mntwana? Hayi masho lezi. Sesithatha le moto sihambe. Abasho. Ngiyabonga kakhulu. Uyazi ngenzela noma yini isithando sami. Ngiyakuthanda mngani. Nami ngiyakuthanda kwethu. Am I ever gonna see you again? Hayi nalapho. Angazi. Angazi. Imali yabo. Okay. So uyabasa abafana bathatha imoto. Bahlala ke la. Angibazi sibahlala kuphi. Kwatsho ngicela ungangiqambela mama. Ngicela ungitshene amagama akho. Angiwazi amagama. Angifuni ukuxabana nawe Kwatsho ngithi ngitshele amagama labafana. Ngimnobhunu. Bahlala phi? Sorry mfethu. Yamazi mfethu ubuni noma usemi. Ya, ngiyabazi. Bahlala phi? Hlala ngale. Ngale kwegqoma semfuleni. Ungakwazi ungitshengisela bahlala khona? Ngizokukhombisa mina. Lalela mfethu, uyabona ngathi ubaselekile. Kodwa ungalingi uzama ukwalwisa la majita. Because amakhanda awo ayaxabha ngempela. Secabangisise yonke into afuna ukuyenza. Lungani ngicela ukuthi ungayi lapha. Angikwazi ukungayi lapha. Ngiyayidinga le moto. Uma ngingayilandi kuzothiwa ngiyidayisile. Kuyafana Lungani uyahamba. Zonke izinto abantu abazobe bezisho lana ngeke uzizwe. Ngifuna ukuyoqala impilo yami kabusha. Angifuni ukuhamba la ngikweleta abantu, especially ubaba kaSibungu. Uzosala ekhuluma ethi mina yonke into engiyenzile ukuqala impilo yami kabusha ngisebenzisa imali yakhe. Okay, ukhona umuntu engimaziyo ongasekusiza. Kade silapho kodwa sisekho lapho. Ehla umgwaqo sibona ngaphandle kwehholo endala. Sibona nje. Alright. Uyazi wele. Wena lo muntu esihlangene naye la kuthiwa mazi kanjani? Wayengishela. Nangezwa. Thatha bhekani. Ngikubizela ngoba ngidinga usizo lwakho futhi. Wena ufuna usizo lami. Angithi wena wangibiza ngegunya isikhathi kushela. Into enyathele ngathi ifakelwe ibring. Vele ngayisho. Kodwa kuyakudala leyo futhi. Ngikubizela ngoba ngidinga usizo lwakho. Ingane yakho uzima ithathe imoto yababalungu. Manje bangifuna ukuthi sisuke siyilanda. Bekuyimoto wakwakhe lo. Ya bekuyiyona. Oh. Mina ngizotholani? Ngizokunikeza imali 200 rand. Ini? Engazohlanya la wena. Ngifuna u-800 rand. Awufethi ngizoyithatha phi leyo mali? Ngale ngifuna imoto nawe uzofuna imali engaka. Ingaba le. Ngeke ngize ngisize lutho. Bengivele ngibona bheka sami hlanya. Makuthiwa niyazi ukuthi iningi kanjani izinto engizaziyo. Benizoyikhokha nishesha le mali. Lalela wena. Wena ayikho into eyaziyo. Ngaphandle kokuphafuza ugwayi nje. Ngiyazi ukuthi imoto bazoyidayisa namhlanje ntambama. And ngiyazi ukuthi ikhiye semoto ikephi. Futhi ngiyazi ukuthi uma ngase nizame nje ukuyoyithatha imoto bazongihlaba ngenhlamvu. Okay, mfethu senze kanje. Ngizokunikeza u-200 rand njengamanje. Bese uma sengikutholile imoto bese ngikukhokhela yonke le. Into. Uma ngingaba njalo, ngeke ngize ngisayithola le mali. Angithi ngabe senithola Ngizokukhokhela mfethu. Okay. Asenze nje. Ulethe lo 200 rand. Kuthi unginikeze intombi yakho ukuthi uqabule. Lalela. Sisangene yazi. Uyahlanya la ekhaya. Eh wena ntwana. Yabona uma ungenzi ngale ndlela engishoyo. Ekuyithola imoto kayihlo ntwana. Mase njani? Mina ngizokwenza into ebengithe ngizoyenza. Ngizosuka la ngiyokhuluma nazo lezi. Lungani umzwile umsizi ukuthi utheni? Hey lo muntu uyahlanya la ekhaya. Okay, ngesimiyeke enze yonke into. Ngicela ukuthi wena uye ekhaya noma uzomfica ekhaya umtshela kunika iy'popolo zababa. Soficana la. Oh uyaphi manje wena? Kotsho. Sengifikile mina. Kumele ngabe usufikile la ngisiza. Akuyona igame lena. Sengifikile. Awugcine nokuxubha. Awu. Oh, ukuxubha. Awuxubha kugcine namhlanje ekuseni ngamanzi. Ngisho ukuxubha ngithanda. Oh, eish. Agcina ngolesine namhlanje. Hayi, ukuxubha ngigcine nje ngolesihlanu ebusuku. Okay. Izinto ezinjani? Hey, madoda. Hey, angaze ngitshe sobheka lesikhathi. Oh. Dukudukisela emathunzi. Ushaya ngani wena? Hayi futhi bengisengodaba lwemoto. Imoto. Imoto yamasini. Lalela la wena, bengiphethe ngakubona le kasi lami uzongiyisa wena. Yes? Fire! I've said fire! Okay. Okay, kwatsho. Imoto bazoyidayisa namhlanje. And umuntu ozothenga le moto usuke eGreat Town. Ngakho-ke uzofika late la ngabo 5 kanje. Into eyenza badayise le moto ukuthi bafuna ukuthenga amabhande azobenza ukuthi bangadubuleki. Kungani ungaveli udubule? Dubula. Dubula wena. Hey, dubula wena man. Hey, futhi dubula wena. Sek. Musuka umfazi man. Phuma lo wena ungene ebhlukweni. Dubula wena man. Hawu, zakho zikawili wili bengishoko ingilisiga zakho umuntu uneneza amashangane zasala ngohowe. Inhlava ingeni. Ha? Inhlava ingeni. Phela mina ngiphuma phansi wosi. Phansi kwetikati zami. La ngifike ngathola khona ukhokho wenyanga. Anginika amandla amabhande. Uyabona amabhande? Mhlavangeni. Hlobo. Ngisho ungaye ebhange mfana kuthula imali. Bekulindile ngebhange bazoshaya kahle phansi. Uyazendlulela. Uyazendlulela. Kodwa ngo-20,000 yashintsha impilo yakho. Ebandeni lonke nje ngayishintsha impilo yakho mfana kithi. Ngithini madoda? Khulumani mabhuku, ngithini? Kuyimina uGwajo, ngisebenzisa ifoni yaLungani. I know a few things ngabantu abathatha imoto yababa wakho. Ngo-3 kuzobe kungekho muntu endlini. Isikhiye semoto basifake ekhabetheni kwidrawer ley'puni. Umnyango wabo awukhiyeki, so uLungani angahamba athathe imoto ngesikhathi kungekho muntu. Into engiyicela kuwena ukuthi ungamtsheli uLungani ukuthi uyizwe ngami yonke lento, ngoba izoruina i-relationship yethu. Please delete this message uma usuyizwile. And ngicela bantu ukuthi ukhulume naye ukuthi angahambi. I don't want him to leave. Please. Lungani, hambe kanjani? Lungani, Lungani. Indaba ungahamba uvele uyishiye egebengwini imoto. Ini? Ngeke ngiyenze leyo nto. Ngifuna ukuhamba. Ngiyoqala impilo yami kabusha. And angifuni kweleta abantu, especially ubaba wakho. Angifuni. Ngiyazi uzosala echoma. Chomela umama. Ukuthi kade vele yena abona. Ukuthi mina ngiyinkinga. Uma uyakuthanda kodwa mfethu angithi uyazi. Ngiyazi. Kodwa naye umama uzogcina secikeka. Uzocikeka ukondla ingane angayazi. Ingane ayicosha isibhedlela. Ah, come on, Lungani. Umama ngiyazi akhathali ukondla uyakwazi lokho. Ukuthanda njengoba ethanda mina. Akwenzela noma yini. Ukuba izokhathalwa ezoyeka eminyakeni eminingi eyadlula. Buka nje manje mfethu nje unyaka wakho okugcina esikoleni usuzoba ngemali yakhe ngisadinga kondleni. Come on bro. Wele, ngiyathandwa kaMasonto. Umama uyakuthanda, nami ngiyathanda ukuba newele. Impilo ngaphandle kwakho futhi ngavela ibhore nje. Naye ubaba uyakuthanda. Amanga-ke lawo. Ngiserious mfethu. Ubaba uyazi ukuthi akathandi ukuphendula uma ngabe ecasuke kakhulu. Nawe wavele wamphendula ngesikhathi ecasukile. Lokhu kumenza ukuthi avele akhiphe izinto azi kahle ukuthi uzokuphatha kabuhlungu. Nawe mfethu into eyenza ukuthi angakuthandi ubaba ukuthi sometimes awumhloniphi. Uthatha izinto zakhe ngaphandle kwemvume. Uma ungase umhloniphe nje kancane ngiyacabanga ukuthi izinto ingashintsha. Ayikho indlela yokuthola imoto. Ozimu bazoyidayisa namhlanje. Yeah, about imoto mfethu. Okay, bemoto bazobe besedroweni ehlala ipuni. Kanti ngo-3 o'clock kuzobe ngekho muntu kuleya ndlu yabo. Imali Sibu. Wena ukwazi kanjani lokho? Ah, mfethu akubalulekile lokho. Kubalulekile ukuthi imoto siyizona. Okay. Ugwajo. Hayi, ugwajo akaze angitshele lutho. Musukuqamba amanga Sibu. Akekho umuntu omunye omaziyo wena la ngaphandle kwagwajo. Eish, Okay. Ungitshelile mfethu. Kodwa manje ungicekile ukuthi ngingakutsheli lutho. So ngiyacela uzame ukupretend ngathi angizange ngikutshele lutho, please bro. Ah, Lungani ungayenzi leyo nto mfethu. Lungani. Shit. Okay, ifoni ku-silent. Wena kumele ufake i-earphone elilodwa endlebeni khona uzozwa amagqinitelo ngeyenzakala endlini. Mina ngizosala la nokwelezigade just in case kukhona into eyenzakalayo. Masithi phuma-ke, uphuma ubaleke, uyezwa? Lungani. Yes. Akusekho umuntu endlini. Suke isikhathi mfethu. Good luck. No, sisithele emfuleni. Uyawuthola ukhiye? Ya, ngiyawuthola. And then Belekas. Bani okushela ukuthi Rwanda yini? Khona umuntu okhona endlini. Yebo, no ways. Nna ke tla go fa mmago. Enkuthi. It's nice la. Sure. What's your name? What's your name? Lala phansi. Lala phansi. Lala phansi. Lala phansi wonke. Usangitshele man. Ukhale man. Ukhale man. Oh yes, thank God. Utholile ukhiye. Yes. Lukani phuma uphelele manje lapho. Ya, ngiyeza manje, ngiyaphuma manje. Okay, uzosifica sekulinde la emgwaqeni ke. Nanguzime. Lukani phuma uphele lapho uzibuza lapho njengamanje. Phuma uphele lapho. Noma ngaphuma, ugoqo imoto idlula ngakuyena uZime. Lungani shiya imoto baleka. Uzibuza lapho njengamanje, ngikufica lapho uzofa. Shiya imoto. Angeke ngikwazi ukushiya imoto. Ngiyayidinga le moto. Kuyafana iyodwa indlela yokuphuma lapho. Kuzomele uhambe kulo mgwaqo uzima aqhamuke kubona. Majo, ngizelele moto la. Ngeke ngikwazi ukuhamba ngaphandle kwayo. Ngeke. Ungasondeli. Thek. Ngithe ungasondeli. Thek. Thek wena. Uzoyona! Wena masipha! Uzoyona! Thek! Fuck! Ah! Udlulile. Namanga. Udlulile ngempela. Yes. Yes. Oh, thank God. Yes. Okay, ngiyathemba ukuthi zonke izinto zizohamba kahle. Ya, lo ngithemba kanjalo. Ngiyakuthanda ba. Nami ngiyakuthanda. Bathi mncamnca khona ngizosisithanda ngempela. Mncane wakho nje. Okay, bye. Bye. Sanda ngempela ugwatshone. Ya. Yena ngithanda mina. Sewaphela futhi uthanda sekho eMzansi. Ha, mfethu. Nawe yazi. Umuntu uyaba wrong kwesinye isikhathi. Thola ukuthi la abone ukuthi Okay, hayi. Abantu bayakhula amadoda. Sheba basamakuswethu bazobathatha manje. Awuye isikhathi sakhe. Bakhona endlini. Awu, nabo mama. Uthi khona into avela. Ma. Uyazi ngoba kade ngihambile kwenzeka izinto engingalindelekile. Kwenzeka izinto engingakaze zenzeke kumina before. Ma ngike ngaplana ukuhamba ngoba kade ngikho. Ngaplana ukuhamba ngiye noma ikephi. And ngihambe ngisuke eduze kwabo bonke abantu abangithanda. Kodwa zonke lezo zinto gcina ngiseyikhiphe amaqiniso. Ma mina ngizixoxa. Mina ngiyingane engenahlonipho la ekhaya. Ngenza ngendlela engiyithandayo. Ngiyaxolisa. Ngixolisele bra. Cela wena ngoba ngiyazi ukuthi uma ngikuxolisela mina ngeke uzovuka. Hey, Lungani, ngiyazi ukuthi imoto yababa kuyithathile ngoba besingekho. And ubaba wakho akazi ngalokho. Kodwa-ke ingane yami ngiyajabula ngoba uyakubona okubi okwenzileyo and uyayisola. Mina ngiyakuxolela. Kodwa umuntu okumele uxolise kuyena ngempela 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 ngami ubaba wakho. Ngiyezwa. Ngiyabonga. Nami ngiyabamba. Ngiyazi ukuthi asikaze sazwana. Futhi ngiyazi ukuthi awungithandi. And babemile ngenza ukuthi ungangithandi. Ngokuthi angikulaleli. Futhi angihloniphi. And ngenza ngathi mina indoda. Kodwa baba bengicela. Ngiyacela baba. Ngicela ungiphe i-second chance. Ngicela baba ungiphe i-chance yokuphuvela ukuthi mina ngingaba ingane oyithandayo. Ngingaba ingane nanoma yimuphi umzali afisa ukuthi kube ingane. Ngiyacela baba.